Ngabe ngendlela ochaza ngayo usho ukuthi umnewethu lo angazwani noMudli, angazwani nalomunye umphathi nabantu abasebenza ngaphansi kwabo, kusho ukuthi sibafaka bakamo ngakamo linye abengazwani nabo bonke. Engazwani nabo nalaba baphansi kwakhe yena Jakobe. Yeah. As the commission, njengoba ngishilo ukuthi nalaba abaphansi kwabo yena ngqo uJakobe yini lo kuba abantu abaphansi kwakhe nabo abengazwani nabo. Uma ngibuyisa kahle umqondo wami, manje ukuthi kuyakuzwakela njengoba uchaza ukuthi hayi isipiliyoni busunazo sokuthi cishe mhlambe neminyaka eyishumi kuya kanjalo kulokhu kwenza izinto ezidakamizwa lezi ama drugs. Kodwa nasibuyele emuva ngathi kuyabonakala ukuthi ngomhla ngalesikhathi lesokungako i22 kaJune 2021 kahle kahle wena uthi hayi ulwazi lakho belubanzi la ubhekeni kahle lokhu ubugebengu imacala ahambelana nobugebengu ebhaliwe lapho usikuzwe kahle. yebo. Ngabe usukuzwa kahle yini nje obuchaza ubukubekile lapha ukuthi amacala ahambisana nodlame violence crime le bekuyizinto kakhulu ngathi bobhekene nazo, kodwa naye ubheka lapha ku paragraph 2 nasesiyezansi kukhona lapha okunye kwezinto okufakayo okunye ngamanga other things njengoba sikhuluma ngayo le violence crime. Yebo unjalo. That is correct. Ngaso lesikhathi sika 22 June 2021 ukuthi alikho ilunga la sebenza lapha singathi bekuyo ngqo shishilizi obhekene ngqo nalokho kuphathisana kwama drugs lokhu idakwamiza ama narcotics. Ayikhona. Ungasipha amagama mhlamba athizeni? Ama group ayi2. There were two groups. Khona yayiphethwe uCaptain Mbele. One was headed by Captain Mbele. Enye yayiphethwe Lieutenant Colonel ngaleso sikhathi. The other one was under Lieutenant Colonel at that time. Mudli. The name is Mudli. Ngomhla ka 22 June 21 ngabe bona babe khona yini abanye babe basebenzisana mhlambe beyengaphansi kwabo? Yebo babe khona. Ngabe uyazi yini ukuthi uJakobe Londini bese suka yobiza wena bekhona abantu banolwazi olunzulu ngalezi zinto zimdakwamile wena ungale kule la kusetshenziswa khona ngezodlame, ngabe uyazi ukuthi kwenziwa yini lokho? Izizathu salokho engisikhumbulayo ukuthi uLieutenant Jacob wayengazwani nawo mabili ama groups. Wayengazwani. Kusho ukuthi bengasebenzisani nabo? Wayengasebenzisani nabo. Manje kusho ukuthi kube kufuneka yenze into enjengalelo operation. Kusedingeka ukuthi alande abantu angasebenzisani nabo? Noma ngingasakhumbuli kahle ngoba yena wayephethe yona igroup yakaSanab. Ukuthi obani ababengaphansi kwakhe ngisakhumbula. Uyakujabulela ukuthi uyakusho lokho uPaulini. Kuyabonakala ukuthi ngempela wayenabo abantu abasebenza ngaphansi kwakhe. Uma ngikhumbula kahle. Kodwa na usebiza wena akabizi bona. Ngalo kusene lolanga. Ngicabanga ukuthi ngenxa yokuthi wayengazwani nabo. Uthe uMudli oyedwa lo moye usekhohliwe konje uthe ubani? Kwi group kaMbele. Mpele. Captain Mbele. Captain. Ngabe ngendlela ochaza ngayo usho ukuthi umnewethu lo angazwani noMudli, angazwani nalomunye umphathi nabantu abasebenza ngaphansi kwabo, kusho ukuthi sibafaka bakamo ngakamo linye abengazwani nabo bonke. Engazwani nabo nalaba baphansi kwakhe yena Jakobe.
Yeah. As the commission. Njoba ngishilo ukuthi nalaba phansi kwabo yena ngqo. uJacob endini lo kuba abantu abaphansi kwakhe nabo abengazwani nabo. Uma ngibuyisa kahle umqondo wami, uLieutenant Jacob wayephethe uSanapu. uSanapu wawudivide kabili. Kwakuka Mbele, Captain Mbele. One was belonging to Captain Mbele. Bese kuba uLieutenant Colonel Motley. So yona group, wona ma group kayengazwani nawo lawo ngaleso sikhathi. Those ungakhona ukusipha inombolo ukufanisela nokuthi sikhuluma ngabantu abangaki la. Ngingababala futhi. Okay. Bese kuthi kuMbele. And then when we come to Mbele, Kwaku uBrian Malinga. Brian Warrant Malinga, Office Malinga. uthobani? Warrant Officer Malinga. Warrant officer, Kubo Captain Ntanzi. Captain Danzi, Kubo uCaptain Freeze umangalenzi uphutha. Captain Freeze, if I'm not mistaken. Yeah. No Gumede. Also Warrant Gumede. Officer Gumede. I think. Warrant Officer Gumede. Warrant officer. Ngabe uthanda ukutshela lesigcawu esikusona la ukuthi lo captain kuba bonke laba bantu akekho ozwana nabo bonke akazwani nabo. Enginesiqiniseko sabo uColonel Motley, Colonel Moodley, kube uCaptain Mbele, Captain Mbele, ilabo enginesiqiniseko sabo. ngabe kusikuzwa kahle ukuthi empeleni ilaba babili kuphela ayengahambisani kahle angadleli ubudlelwano obuhle nabo. Abafika emqondweni yami yeso. Ukuthi indlela ebengakhona laba abanye abawu9 abasele bekunganankinga. Angeke ngazi ke. Kusho ukuthi sothatha ukuthi vele kunjalo laba abanye bezwana nabo abenganankinga. Kodwa ke isibuyisela la siqale khona ukuthi lo Jacob sesuka lapha ababizi labantu abanye abala kodwa ulanda umuntu lephesheya nendawo ongasebenzi ngalezi zinto zezidakamizwa lokhu namanakhothi ulanda umuntu owazi umsebenzi wakhe kahle kuleya ndawo yodlame. Yiwo lo mbuzo ukuthi ngabe ngempela kwenzeka kanjani la. Angeke ngazi ukuthi yini intenzo ukuthi athathe leso sinqumo. Kodwa engingakusho ukuthi mina naye isasizwana.